UMbeje ukala ngobuningi babaculi bamaskandi abasafufusa ababizwa ngamavukane. UMbeje uthi labaculi sebebaningi ukudlula abalandeli kanti futhi kunephutha abalenzayo labaculi ababizwa ngamavukane. Zonke ingoma zabo sebekhuphuka ngoshuni kaLuve ukuze ingoma yabo izotrenda ku-TikTok. UMbeje ushaye phansi ngonyawo wakhala wala waphetha wathi lento eyenziwa ilabaculi abasafufusa iyabheda leyo ukuthi bekhuphuka ngoshuni kaLuve bonke bazokhuphisa lo shuni. Wathi abayiyeke leyo nto leyo iyabheda. Ayasemaningi amavukane asemaningi futhi asengenelwe lo mkhubo omusha njengakazi uqhamuka. Qhamuke naleyo ngoma yalo bese lifana nale voice kaLuve le sayidini. Amavukane asemaningi kakhulu yazi amavukane ngasuka la eGoli eThekwini mayishawula yini ebambene. Bandlula ungidlula abalandeli baningi ungidlula abalandeli. Mavukane nisixolele ngaloshuni waLuve niqhamuka ngawo. Nifuna nithi ingoma yini ya trend lapha ku TikTok. Nicule TikTok ayikho le ndaba yini.